ukuthi kuze kuthiwa kubo babukhoza umama akakwazi ukuhola this separation eqala la isuka lana le separation ngoba iyafuneka ubaba ukhoza ukuphikisa iscripture mina ngifuna usethinta elinye point asingangeni lapho ngoba yinto leso kwesidiscuss kwenye episode mina ngifuna sivumelane mina nami ngifuna ukuqedwe le yebandla ithi iBhayibheli ibandla likhandwa ngabantu ababili abahlangene under the name of Jesus abantu ababili noma ngabe kuthiwa abantu abesifazana abawu2 kunamabandla aqala osisi ababili bekhonza uNkulunkulu kwajoyina abantu besilisa kwajoyina abantu besifazana ayikazi iqale ngabantu abawu3000 babukhosi no kodwa lokho akuyenzi local yaseFoslokas ukuthi ingabizwa ngebandla laphana kwaqala ilocal yaseJerusalem njengelocal yaseAntioch ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem njengelocal yaseKorinte ayiqalanga njengehlangana abesilisa kuphela okuhlangana abesifazane ngisho emotweni labo bantu bayibandla behlangene nje kodwa uthewe namanje mangabe nihlangene nibabili ansilona ibandla masihlangene under the name of Jesus siyibandla hayi no uma ngisemotweni ngihamba nobhekisisa ngicocela anibandla singabangani but immediately siba emodweni sikhuleka yes God himself is there yes kusiyibandla so asi explain lento ebandla ibandla yini ibandla igama elithi church in the Greek word ecclesia ukuthi akafundisa intombi esanda ngena emshadweni ukuthi uyiphatha kanjani emshadweni usuyabona ukuthi lento ihambiselana nani nedoctrine nesimilo hayi ukuthi kuhlukaniswa ibandla no but le topic yokuyiphatha sicela ukuthi ikhulunywe umama oshadile kodwa mase sikhuluma ngebandla sikhuluma ngabantu ababili abathathu behlangene either owesilisa is either owesifazane going back ngicela before kancane okay ngifuna ukuza kuleli point elithi i-right inkulumo ikhulumayo ngifuna ukuza kuleli point elithi uma ngabe uthi owesifazane omdala njengoba incwadi kaThixo isho kanjalo abesifazane abadala abafundisa abesifazane abasha uthi ke mangabe unikezwe itopic yokuthi afundise abesifazane abasha uzobafundisa kuphi angithi uzobafundisa la abasuke behlangene khona exactly angithi iyo ke lento ebengikade ngisho ukuthi ke owesifazane labo besifazane omdala uzofundisa abesifazane ukuthanda abayeni ba njengoba behlangene ke bangabantu besifazane babizwa ngebandla regardless ukuthi bahlangene angithi laba abantu awulosisi nomama bahlangene abantu abakholwa kuJesu uma bake baba babili ukuthi bakhuluma ngomshado into ebalekile bahlangene under the name of Jesus therefore bayibandla labantu labo kanti babukhoza asikisi babutshela babukhoza inkinga yini la ukuthi nje inkinga ukufaka igender nje masingathi ibandla labo mama uyayizwa masingathi ibandla akusikuthi ngimelene negender okay akusikuthi ngimelene negender ngilandela lento esho iBhayibheli okay akalandi iBhayibheli mana angithi ngisakhuluma ngilandela lento esho iBhayibheli ukuthi masibuka ibandla ngokweBhayibheli ibandla abantu abasuke behlangene ngomqondo kaNkuluNkulu noma behlangene ngendaba kaNkuluNkulu and then ke mangabe kukhulunywa ngoSawuli ukuthi wayezingela ibandla wayezingela bani uSawuli abantu abahlangene wayezingela abantu abakholwa kuKristu Jesu no angithi manje sikhuluma ngokusho kombhalo sikhuluma ngokusho kombhalo incwadi yezenzo 9 verse number 2 ithi wayezingela abantu besilisa nabesifazane yini edala ukuthi uPaul azingela abantu besilisa nabantu besifazane ngoba ebandleni likaKristu akukho khona kuphela amadoda nabesifazane bakhona okuchaza ukuthi njengoba lithi iBhayibheli wayezingela besilisa nabesifazane libeka iemphasis hayi ukuthi lelo verse lo lidefine ibandla lelo verse alidefine ibandla but lelo verse liveza iemphasis ukuthi ipersecution kaPaul yayimelene nje nawo wonke umuntu okholwa kuKristu Jesu and ngaleso sikhathi kwakukhona abantu besilisa ababekholwa kuJesu kukhona nabantu besifazane ababekholwa kuJesu okungasho ukuthi abantu besilisa
nabantu besifazane uma behlangane bobabili benza ibandla. No, kuchaza ukuthi nje ebandleni lika Kristu Jesu kuyenzeka uthole ama-genders amabili. Okungasho futhi ukuthi uma ngabe ingekho igender ibandla lenzeki. Ibandla ngabantu ababili noma wesilisa noma wesifazane. Uma nje nike nababili nahlangana under the name of Jesus ni ibandla regardless of the gender. Remember lithi in iBhayibheli lapha encwadini kaGalatia lithi kuKristu Jesu akusekho umJuda, akusekho umGriki, lithi akusekho wesilisa, akusekho wesifazane, simunye, meaning kuKristu there is no gender. So wena if uzodefine ibandla likaKristu Jesu ulidefine ngegender usuwrong ngoba laphana kwiChristianity laphana ebandleni ayikho igender. That is why mawufunda incwadi kaJohn chapter number 1 verse 17 lithi iBhayibheli those who believe to God they were given the power to become the sons of God. They were given power to become the sons of God. Baphiwe amandla ukuthi bamkele ini ubudodana. Mawubheka leli gama elithi ubudodana wena ungaze ucabanga ukuthi igender. Leli gama elithi ubudodana likhuluma ngomuntu wesifazane nomuntu wesilisa okholwa kuJesu. Evangelini likaKristu lo muntu loyo ubizwa ngeson. Akabizwa ngedaughter, ubizwa ngesani ngoba evangelini kaKristu Jesu masikhuluma mayelana nensindiso igender ayingeni simunye kuKristu yabona. So uma mawufunda incwadi yabaseKorinte u1 Corinthians chapter number 5 if I'm not mistaken verse number 17 lithi iBhayibheli umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okwaqala kuyadlula vibheka sekuvela okunjani okusha. So alisho ukuthi uma umuntu wesifazane nomuntu wesilisa ekuKristu lithi umuntu igama elithi umuntu li representa both female and male. Ngamanye amagama uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha uma nje kuhlangene njengoba sihlangene sibathathu sikhuluma ngegama lika Jesu ibandla lihlangene la. Okay, so before angena baba because ngifuna ukusolidify point wami kuleli verse leli ka Matthew chapter number 16 verse number 18 ngifuna sibheke icontext pretext lapha ku Matthew 16 verse number 18. Matthew 16 verse 18 kukhona into esho uJesu silanda ipretext manje ngoba umbhalo ozosolva lenkinga. Yeah, umbhalo uzosolva lenkinga. Nisafuna uMatthew woman of God khona into obufuna ukuyiphawula. Hayi nami ngibonga ukuthi siyakhuluma true to the Bible and another thing nami ngithanda ukuthi ngiunderstand ngoba ngijwayele ukuzokuthi ababili or abathathu abahlangene yena ngowesine. Yes lapho so ubaba akathi no so sifuna ukuyizwa kahle laleliswa ngithulile ungibuza imibuzo. Yeah, Matthew 16 verse number 18. If uJesu lokhuluma la uthi and I also say to you that you are Peter and on this rock I will build my church and the gate of hate shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven and whatever you bind on earth it will be bound on heaven. Ngicela ungifundele baba wami ngesizulu. Okay. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu oyakubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Yes. Lana kuqala ini ipretext. Uma ethi uJesu I will build my church uJesu nje obekhuluma la ukhuluma kakafi kodwa ukhuluma ngebandla elizokwakhiwa uma ngabe vuka. Kodwa ukhuluma encwadini kaMateyu uJesu akakafi ukhuluma ngebandla in future. That is why athi I will build. Lesi statement asithi I will build is a futuristic statement. Is statement esiveza ukuthi lento into esazokwenzeka. I pretext le uqala la ukufunda ngithi uyafunda incwadi kaMateyu awuveli ukho izinto phezulu uyaqala la uyafunda uJesu usesinikezile ibackground ukuthi kukhona ibandla elizokwenza njani elizokwakhiwa. Right, asiye ku Matthew chapter number 18 verses number 17. Cela ungifundele Matthew 18 verse 17. Uma enqaba ukubezwa tshela ibandla uma imake Matthew chapter number 7 chapter number 18 verse number 17 uthe yena livelanga ibandla nali yavela ngicela uphinde ufunde uthe livelanga ibandla kuphi ushilo wathi ibandla livelanga Matthew chapter number 18 verse 17
uma enqaba ukubezwa tshela ibandla uma enqaba ukuzwa nalo ibandla makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Funda uverse number 19. 19 or 18. Number 19 manje. Futhi ngiqinisile ngithi kini uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayokwenzelwa ngubaba osezulwini. Yebo. Iqhubeka. Verse 20. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Uma kubuthene abangaki ababili nabathathu ngiyaba khona phakathi kwabo. Ake sibheke ipretext ngesingisi. Ngizoyiqala kuverse number 15. Ithi lana kuverse number 15 ithi moreover if your brother sins against you go and tell him his faults between you and him alone. Lana ukukhuluma bani ulentuzana uthi uma ngabe kukhona umuntu okonayo umfweni nobabili niyakholwa kuJesu uma ngabe ekona uthi qala uye kuye uyomtshela ungenzi lento enziwa abazalwane uma ngabe umonile etshela umakhelwane efonelana ithi instruction iyakuye nenze njani nikhulume ngalento akone ngayo first instruction iyaqhubeka ke ithi lana if he hears you have gained your brother, meaning if alibona iphutha lakhe ulithi iBhayibheli usumbuyisile umfowenu izwa ke lithini but if he will not hear you take with you one or more that by the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established. Uyile kokuqala wangakulalela selithi iBhayibheli ubuyele emuva uyolanda manje omunye umuntu ozoba ufakazi nomunye umuntu wesithathu. This is the principle of the scripture ukuthi encwadini kaExodus and Deuteronomy ukuthi izwi liqiniswa ofakazi ababili nabathathu. Usuya nalabantu abathathu manje bazoba ngofakazi ukuthi umkhuzile nomfo wangalalela. Lithi iBhayibheli usuya bathatha niyakuphi niyakulomfo niyolungisa lesisimo akone ngaso. Na lithini iBhayibheli maqhubeka lithi ke lithi but if he will not hear take with you one or more that by the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established and if he refuses to hear them tell it to the church. Kuthiwa uma enqaba angithi uye nalabantu abathathu la ngale nkathu nalabantu abathathu beniyosolva ini isono asenzile beningahlangananga anda igama lokuthi nizokhonza uNkulunkulu benilungisa ini isini. Yes kusho ukuthi beningahlangananga ekutheni nizokhonza uNkulunkulu nizolungisa nje lesono asenzile. Sekuthiwa ke uma ehluleka noma soletha abafakazi abathathu selithi iBhayibheli kumele umlethe manje kuphi ebandleni. Kusho ipretext ake sibheke ukuthi ibandla according to lencwadi ibandla lenziwa ngabantu abangaki. And if he refuses to hear them, tell it to the church. But if he refuses even to hear the church, let him be to you like a heathen and a tax collector. Kuthiwa uma ehlule ukuphenduka ukhulume naye face to face nibabili waletha ofakazi abathathu wahluleka wayiswa ebandleni still wahluleka ukuthi abone iphutha lakhe aphenduke kulesi sono. Lithi iBhayibheli mtreat njenge tax collector mtreat njengomuntu ongakholwa umkhedini. Said it to 18, assuredly I say to you, whatever you bind on earth will be bind in heaven, and whatever loose on earth will be loosed in heaven. Ngifuna u18 lo bheka u18 u18 is statement eshiwo Jesu makethi ngizokulakha ini ibandla lami kubani uPeter athi konke okubophe kuphi emhlabeni ngiyakubopha kuphi emhlabeni. Kusho ukuthi ibandla is a legislative assembly. Ibandla isikhungo esikwazi ukuthatha inqumo ngomuntu uma umuntu engaphenduki. Sekathi uma lo muntu ehluleka ukuphendula ibandla kumele li decide ngalomzalwane. Lithi iBhayibheli konke okushiwo ibandla kuyaboshwa ezulwini konke okushiwo ibandla ukuthi kuyakhululeka nasemhlabeni. Usuthe ku20 again I say to you again it putting more emphasis again I say to you that if 2 of you agree on earth makathi 2 of you agree on earth ukhuluma ngabazalwane abasebandleni abavumelana nalesi simo ukuthi siya decide ke manje ngalomuntu. Usethi concerning anything that they ask I will be done for them by my Father in heaven. For where there are 2 or 3 gathered together in my name, I am there in their midst.
babukhoza ukhuluma ngabani ngebandla uyibandla lenziwa ngabantu ababili noma abantu bethathu behlangane phansi kwegama lika Jesu is either abesilisa is either abesifazane but if behlangene under the name of Jesus under the fellowship of Christ those people they are called the church ingabe babukhoza uyavumelana nale scripture bengilindele ukuthi umfowethu mhlawumbe uzokunikeza ithuba ukukhulume ngikhulume bengisakulalele nje ngendlela ochaza ngayo yeah alright uma ubheka incwadi kaMateyu 18 lana ku verse number 17 18 kuyezansi lapho kukhulunywa ngediscipline and then ke kumuntu ongenzanga kahle kumfowabo ukuthi uma umfowenu ekona hamba umsole uma ekuzwa wobumzuzile if engakuzwa thatha ababili noma abathathu nikhulume naye mayinganizwa bikelani ibandla mayingalizwa nalo ibandla makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi alright ke into ekhona la kuMateyu 18 icontext yale nkulumo le ikhuluma ngediscipline ukuthi uma umuntu engenzi kahle nansi indlela okumele ukuthi ilandelwe mayizolungiswa and then ke futhi naleli point umfowethu aqeda kuliveza manje lokuthi isikhungo noma inkundla okumele idikide indaba yabazalwane yibandla alright ke uJesu la ukhulume kuMateyu 16 into ethi ngizokulakha ibandla and then ke la incwadi kaMateyu yonke ibandla belingakabikho kodwa ke ibandla selikhona makuthiwa ke nakho mina ngone wena yabo uyakwazi wena ukuza kimi ungisole ngingakuzwa and then ke ulande ababili noma abathathu ningisole yabo ngaleyo nto leyo engone ngayo nginganizwa bese niyabuya nibikela ibandla makhulunywa ke ngale ngxenye ethi ibandla ebandleni kunabantu ngade ngisakusho einsukwini ngithi ebandleni sinabazalwane abangalingani ngokukhula kwasebandleni khona ababhabhatizwe izolo khona abanye last year khona abanye last of last year and then ukukhula kwalabo bantu labo akulingani ngakho ke uma ngabe ke ngikonile ngenza ukuthi ngikone ngento ebucayi yabo okungelula ukuthi ingavele nje ibekwe phambi kweingane ukuthi ukhoza wenze into eso kulomzalwane edinga ukuthi ke iBhayibheli lithi akubikelwe ibandla obani abazobikelwa ubuholi bebandla noma abantu abazalwane abakhulile ngakho ke ngilinde ke kancane futhi ngamagama ke aseduze lana kuMateyu 18 into okukhulunywa ngayo kukhulunywa ngediscipline okufanele ukuthi yenzeke kumuntu ongaphenduki imake mphathi ubaba uyaeda uthi kumele kubizwe ini abaholi uMatthew akashongo njalo uthe uMatthew uma abantu bebabili bebathathu labo bantu labo behlangane phansi kwegama lika Jesu labo bantu bayibandla akashongo ukuthi bayibandla hawu mphathi sifunde abashongo ukuthi bayibandla udefine ibandla ipretext iyasho no my leadership no abashongo ukuthi bayibandla ubayini laba bantu ababili abathatha abahlangene no angithi ukhuluma ngokueda wena ukuthi ngiya-eda ngithi ke mawuthi wena uma kuhlangene abantu ababili noma abathathu laba bantu bayibandla sekusho wena kanje mphathi wami ngicela siphinde sifundeni angeke bafowethu lifunde yasifundeni ipretext makuthiwa ipretext ngihluka kwamaBhayibheli no lalela mphathi yini pretext yini pretext akusenzeke before like imeaning before angithi mangabe ufunda mangabe singenze nje umzekelo ama principles okufunda iBhayibheli is a literature iBhayibheli is a written document so once something is written kuchaza ukuthi ilandela ama grammatical principles so uma ngabe uyifunda awukwazi uyifunda nje ngendlela othanda ngayo you follow the principles of reading kunalegama esilibiza ngesiGrike abathu anaginosko igama elithi anaginosko lichaza ukuthi accurate precise reading meaning you observe all the factors that constitute a literature so in literature kune pretext
kune post text, kune context. Indaba uma ngabe ibhalwe phansi ayiqhamuki nje isiqhamuka esithubeni. Inala esukela khona. So i-pretext yale verse iveza ukuthi kunomuntu owone ini umzalwane. Yes. Then lithi iBhayibheli uma ngabe konile uyaya wena uyokhuluma naye niba ngakhi nibabili. Then lithi iBhayibheli ehluleka ukukulalela. Lithi uyolanda abanye abantu omunye umuntu oyedwa o abanye abantu abangakhi ababili. Niza kuye nizokwenza njani? Nizokhuluma. Manizokhuluma uza nalabantu ababili angakabi ibandla ngoba anihlangenanga under the fellowship of Christ. Nihlangene ukuzosolva le matter. Ngithi wena uzela abantu ababili. Ngilandele mphathi. Ngilandela ukuthi ngithini. Angithi oqaleni ngiyile nangu ubhekisisa uyangona. Ngiyangedwa. Bhekisisa angithandanga into ongenze yona akangizwa ubani ubhekisisa. Sengithatha ubaba uKhoza ngithi baba uKhoza ngicela siyobona le ndoda ubhekisisa. At this point sisaya kubaba uKhoza sobona le ndoda ubhekisisa mina nobhekisisa siyaphikisana siyibandla lapho. Asikakabi ibandla. Yes ngoba ngithi okwamanje asikakahlangani nini nobhekisisa. Singamadoda akhonzayo akholwa kuKristu uJesu. Ngicela ungilalele. Singamadoda akholwa kahle kusho ukuthi we are brothers in Christ. Ngiyamthatha singabazalwane yazi mphathi awumenzanga kahle ubani ubaba bani ujele. Selithi iBhayibheli useyahluleka futhi ubhekisisa ukungilalela noma sengilethe ufakazi. Baba uKhoza uza yani njengobani njengofakazi. Shuthi wena bhekisisa ususihlulile mina nobaba bani uKhoza. Selithi iBhayibheli mina nobaba uKhoza sesikuthatha ke wena manje sesukusha kuphi manje ebandleni. Kusho ukuthi manje sesiyakuthatha sokuhla kwi-setup yebandla. I-setup yebandla sikhuluma ngendawo ke manje i-fellowship yokuthi lana siyakhonza uKristu Jesu. Sizobika udaba lwakho ukuthi ngiyile ngedwa wahluleka ukungilalela. Ngaletha ufakazi wesibili azongilalelisa sahluleka. Manje sesi-engage ini ibandla ukuthi ithathe i-decision kule church. Seliyasho ke iBhayibheli ukuthi i-decision ayithathwa yimi nobaba uKhoza njengofakazi kodwa ithathwa yini i-setup ye church. Useyichaza ke incwadi kaMatthew ukuthi i-setup ye church ikhandwa ngabantu ababili abahlangane under the name of Jesus. Ngale nkathi sisaya kuwe besingayekho kwi-fellowship besikukhuza nje eceleni manje sikuletha kwi-fellowship. Yabona ebandleni ibandla likhandwa ngabantu ababili meaning leli verse lihlukanisile kahle. Ubaba uKhoza ongakunderstand ukuthi ibandla liqala ebantwini ababili uma abantu ababili noma abathathu behlangene labo bantu laba bahlangane under the name of Jesus. Abahlangene ukuzosolve imatter yakho bahlangene ukuzokhonza bani uKristu benza ibandla labo bantu. Therefore labo bantu laba bayi legislative assembly abahlangane under the name of Jesus. Therefore sebe discussa imatter yakho meaning eqaleni besihlanganiswe imetha yakho manje asahlanganiswanga imetha yakho sesihlanganiswe ubani uKristu. Kahle lento le ngokuya ngawe babjele indaba yokuthi kuze kuthiwa kubo babu Khoza umama akakwazi ukuhola. This separation eqala la isuka lana le separation ngoba uyafuneka ubaba uKhoza uphikisa iscripture. Mina ngifuna usethinta elinye point asingangeni lapho ngoba yinto leso kwesidiscuss kwenye episode. Mina ngifuna sivumelane mina ngifuna uqedwe le yebandla ithi iBhayibheli ibandla likhandwa ngabantu ababili abahlangene under the name of Jesus. Abantu ababili noma ngabe kuthiwa abantu abesifazana abawu2 kunamabandla aqala hosisa ababili bekhonza uNkulunkulu kwajoyina abantu besilisa kwajoyina abantu besifazana lakhulu ibandla. Mina mhla ngiqala ibandla saqala sibabili nenye indoda sibawu2 sikhonza sobabili sasiyibandla. Hayi ke lapho nani ngamadoda ebandla no sasingabona amadoda ebandla sasiyibandla likaKristu. Kunama villages mntaka baba uthola ukuthi ukhonza kwi village abantu besifazana bekho yabona kuhlala nje amadoda kuphela iarea yabantu asingenze nje umzekelo naku sisenkambini yamasoja sihlala kuphela singabantu besilisa yabona futhi nje njoba sihlala singabantu besilisa angeke libe khona ibandla lapho futhi according to baba uKhoza mina ngicela ukubuza la okay ngiza kule point yakho so mfundisi so it means yimi no sesijabu sihlangene la sihlangana noNkulunkulu sisenkambini yethu yamantombazana sikubase siya train but all the time maybe ngabo ma 6 siyahamba siyokhuleka
siyokhuleka ngithi Yebo. naye ubuya la buya khona nami ngibuya la ngibuya khona Yebo. but sihlanganiswe uKristu Yebo. asikhuleka lapha siyibandla Niyibandla. ngoba uNkulunkulu ukhona ukhona ukuthi any decision enizoyithatha niyithatha as the church of Jesus Christ. Othi ngiphawula. Phawula baba. Yeah. Kunento engibuye ngibona ngathi aningizwisisi kahle kuyo. Okay. Yokuthi akusikho ukuthi ngithi uNkulunkulu labantu abantu babe babili noma bebathathu akabezwa. Yabo. Kodwa into ekhona ithi labantu laba abazalwane or amadoda ebandla. Ngoba ibandla alikaze labizwa ngabantu bebabili thwe labantu ababayibandla Yilasi khona babukhoza. Nathi silapho. No, ukuthi ngizwe ngathi inkulumo Yiliphi verse elithi abantu bake bahlangana eBhayibhelini kwahlangana amadoda ebandla kuphela? Ngifuna lelo verse. no, angithi into engiyilandile eyokuthi masikhuluma nje ukuqala kwebandla. Yabo. Ngoba le ncwadi kaMateyu 16 no 18 zikhuluma ibandla lingakabi bikho. Lapho kukhulunywa ngento eyokwenzeka Ibandla seliqalile. ibandla seliqalile. Yebo. Okay ke ibandla maliqala eJerusalem ngosuku lwePentecost uPetro eqala eshumayela kuzenzo 2. And then lapho sibuka lapho sibuka ukuthi ke kwaphenduka abantu abalinganiselwa ku-3,000. Yabo. Labo bantu labo abaphenduka lapho ngeke uthi kwakungamadoda odwa ngeke uthi kwakungaba abantu besifazane bonke. Phela lapho kwaqala ilocal yaseJerusalem. No. Kwangaqala ilocal yaseFosloras. Ilocal lokhonza kuyaseFosloras ayikazi iqale ngabantu abawu-3,000 babukhosi. No. Kodwa lokho akuyenzi ilocal yaseFosloras ukuthi ingabizwa ngebandla. Laphana kwaqala ilocal yaseJerusalem njengelocal yaseAntioch ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem, njengelocal yaseKorinte ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem, njengelocal yasePhiladelphia ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem. Angisho ukuthi ilokhuzana ilocal yaseJerusalem yaqala njengaseFosloras. Wena indlela okhuluma ngayo ubeka manje ukuthi indlela ilocal yaseJerusalem iba manje usubeka wena ukuthi istandards ngoba yaqala ngabantu besilisa nabesifazane kusho ukuthi umuntu ukuze igathering sithi ibandla kumele kube khona abantu besilisa nabantu besifazane. Ilento mina ngithi iBhayibheli alisho kanjalo. Lithi iBhayibheli uma bebabili bebathathu behlangene is either kuhlangana abesilisa kuphela or kuhlangana abesifazane ngisho emotweni labo bantu bayibandla. Behlangene nje kodwa uthe wena manje mangabe nihlangene nibabili anisilona ibandla. Masihlangene under the name of Jesus siyibandla. Hayi mina Uma ngisemotweni ngihamba nobhekisisa ngicocela siyibandla. singabangani but immediately siba emodweni sikhuleka. Yes. God himself is there. Yes. Kusiyibandla. So asi explain lento ebandla. Ibandla yini? Ibandla igama elithi church in the Greek word ecclesia. Lichaza ukuthi those who are called out of darkness to the kingdom of light. NgesiHebrew uqahal lichaza ukuthi assembly. Yes. Then iningi uma sikhuluma ngemultitude, imultitude iqala from two people. Ubuningi buqala ku2. Yes. Uma usuthi one abona umningi lobo. Yes. Kodwa once wathi two ubuningi. Uma ngithi mina ngihlangane nabantu abaningi, ngiyakwazi ukuthi abantu abaningi abantu abawu2 ngoba ubuningi buqala kubani ku2. So babukhoza asihlele emotweni. Sikhuluma ngoNkulunkulu ngoJesu ngobukhulu bakhe namandla akhe sikhuthazana siyibambile semthandazweni siyini lapho singabazalwane abayihlelele nje no, bathandaza abathandaza ukuthi makuthi imoto siyayesimile siyathandaza singabazalwane. Yes. Angithi mina nawe bhekisisa siyakhona. Singena emotweni siyayixoxela. Bese ngithi mina emphatha ngesimo esithandaza. Immediately wathi ngathi mina ngesimo esithandaza. Kusho ukuthi igathering yethu iyashintsha ekutheni besihambela nje. Igathering yethu isithi manje kusho ukuthi from this point sesihlangene under the name of Jesus. Kunjalo babukhoza. Kusho ukuthi manje sesiba ibandla. babukhoza Akusase yena ubhekisisa nojele. Yes. Sekuyibandla ngoba sesishintshile akusahamba umngani nomngani. Manje sekuhlangene abantu abakholwayo behlangane under the name of Jesus. Kusho iBhayibheli lithi uma babili abathathu behlangene embukele emakhaya labo bantu uJesu baphakathi kwabo labo bantu bayibandla. babukhoza kunjalo na No mina angivumelana nalokho ayisho. Akuvumelani nescripture. Angivumelana nalokho ayisho. Because uma ngabe ukhuluma ngento yeBhayibheli
kumele ubuke inhlangothi zonke Yeah. and then njoba ngisho ngithi angiphiki ukuthi masihlangene sibabili noma sibathathu uNkulunkulu ukhona lapha because asikho eNkulunkulwini ukuthi ukhona Okay-ke. sisebandleni ukuthi siyibandla or ngithena asiselona singabazalwane ngisho kudala ngathi singabazalwane masikanjani akusibandla hayi Matthew chapter number 18 verse 20. Yabo. For where futhi are two or three okwesibili uma incwadi kaMateyu siqeda kuvumelana manje ukuthi uMateyu ebhala inkulumo eyakhulunywa uJesu Yeah. uJesu ngenkathi ekhuluma lenkulumo ibandla lalingakaqali kodwa kwakhulunywa ngento ezokwenzeka ibandla seliqalile Yes. and then ke ngithi mina ke masihlangene ngabe sibabili noma sibathathu noma sibane noma mhlawumbe ngithi sibabili masihlangene kanjalo singabazalwane Anilona ibandla. asilona ibandla Hayi awukhuluma iBhayibheli. Lithi iBhayibheli la Matthew chapter number 18 verse 20 mina ngikhotha phansi. Lithi for where two or three are gathered. Ngithe mina igama elithi church lichaza ukuthini gathering. Gathering, ecclesias. Na liyabhela gathered together. Yizwa ukuthini in my name there's an emphasis. In my name I am there in their midst. Right. Mawufunda ipretext yakhona ithi 17 and if he refuses to hear them tell it to the church. Ukuthi khuluma ibandla bese but if he refuses even to hear the church let him be to you like a heathen and the tax collector. U18 uzuthini uthi assuredly I say to you whatever you bind on earth will be bound in heaven. Yini ebindayo kubind ibandla lelo uJesu akhulume ngalo kuMatthew chapter number 16 ukuthi ngiyakulakha ibandla lami amasange Hades awayikulehlula konke okubophe emhlabeni kuyoboshwa nasezulwini njalo njalo. So ibandla is a legislative assembly. So useyakhuluma ke lo mbhali uthi ibandla liqala ebantwini ababili kushizi lenkosi babukhoza hayi liqala ebantwini ababili yabona ungalikhulumeli iBhayibheli hawu madoda sifundile ebhalwe phansi ngale zakwethu akukho la kuthiwa khona la kuhlangana ababili nabathathu bayibandla i-pretext isho njalo Nkosi hayi babukhoza uyabona ukuthi mina ngicela ukubuza ukuthi so ubabukhoza wants to say ibandla abantu abayi 5 6 7 na uthi babukhoza noma ningahlangana lu100 as long ningamadoda engekho wesifazane ningamadoda ahlangene you are not the church exactly ubabukhoza uthi ningabazalwane wrong doctrine ningabazalwane as long kungana gender that is a wrong doctrine because mangabe ubuka lencwadi le kaMateyu 18 yabo mawubuka lencwadi kaMateyu 18 into okukhulunyelwa kuyo akusiyo lesikhuluma ngayo kukhulunyelwa ekuthenini kunabantu ababili abangazwananga ngento ethile and then ke iprocess yokuthi kulungiswe le ndaba le noma omunye wabo makuthi sosonene mina ngifuna le ndaba ilunge kufanele ngihambe ngokwalendlela le kukhulunyelwa isigqoko salenkulumo le yindaba yokuthi kukhona abantu abonene ukuthi uma sonene kumele ukuthi mina ngize kuwe uma wena ukuthi wena awungizwa ngibize ababili noma abathathu hayi ababili phela ababili noma abathathu hayi woman of God 1 minute part 2 it's needed amen babutshele aqala babukhoza bese ngiyafana okay babukhoza okay no ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi sisuqinisile mayithi uyadingeka ngoba ngibuka ukuthi mhlambe ku part 2 okungaba kuhle ngaba ukuthi ngimnikeze umfowethu ithuba lokuthi akhulume achaze ngendlela achaza ngayo yabo nawuze nami ngichaze ngendlela engichaza ngayo and then ke mangithi into eso ayikho la ungayifaki into engabhaliwe nami ngayifaki into engabhaliwe ngathi into ithi la kodwa iBhayibheli lingayishonga kanjalo babutshele kodwa lilonke nje upart 2 ngisho ngithi ngiyavula engikuthanda ukusho mina ukuthi ibandla laba bantu abayibiza ngomzimba bebesesidelele kakhulu bathi thina siyasonta
usuyabona ke manje ukuthi lento ukuthi bathi thina siyasonta ayikho kahle kahle Yeah. ngoba kwabona bakhuluma into engekho eBhayibhelini and ba claim ukuthi bahamba ngeBhayibheli manje ubabukhoza usanda kuphika into esifunda phansi ukuthi ibandla lenziwa ngabantu ababili noma ngabe kuthiwa besilisa noma ngabe kuthiwa besifazane as long besangene under the name of Jesus those people they are called the church but ubabukhoza uyakuphika lokho umbukele emakhaya uyayibona lento izinqa zenkawu lento isobala uyayibona amen bantwana Hayi bami wa out of here. hayi babukhoza ngeke ngiyala No, no babukhoza ngeke This is hot. Yeah. Well done.